Abingelele Baba Dokotela Baba Sisiboja Bemfana Umhleja Kahle Mzulu Amancinci Sange futhi Nxesi. Turu, this is Baba Dokotela inyanga. Inyanga enestudio. Inyanga that owns a studio. Comforters. Uyabona abantu abaningi abenza lento yama podcast, they use their lounge, they use their bathrooms. Sometimes these people, poverty. Poverty is eating on you people. Poor is your name. Good people, this is Baba Dokotela Baba Sisiboja Bemfana Umhleja Kahle Mzulu Amancinci. La ngine topic ethi Malvan Q3. That is very, very important that you have to watch this down to the end. Bakithi, this is Baba Dokotela Umhleja Kahle Mzulu Amancinci Sange futhi Nxesi. Ongapheli kuyahlola. The time is now December 1st of December, ending of what is called Ishoshozela, replacing it with Thandabantu Obovu. It's 2,700. Okushuthi na Ishoshozela sifike like 10 asimise khona. Then kuza umuthi esizobiza ukuthi uThandabantu Obovu. Kwakhelwa ke uMama Gumede okwamhlaba uyalingana nogogo. Uyena ke ophethe lo msebenzi lo. Uyena ophethe lo msebenzi. Ayikho ke ongapheli kuyahlola. Yonke into inesikhathi sayo, yonke into inesikhathi ukuthi iphele futhi. Engisho ukuthi ke wena okade usalinde ukuthi uzolenza order, ungalenza order kulungile, sizokuthumelela kodwa ke ngomhla ka1 December lizobe lingasekho ke vese. I-order lisenziwa leshoshozela. Shoshozela lo 3,000 rand lizobe selireplacewa yini? Uthandabantu Obovu ngo2,700 rand. Then people must know that. I said that it was on March this year ukuthi inkonzo zephasika umkakho uzozibambela kwindawo. Today I'm telling you the same thing. Inkonzo zeka December, inkonzo ka Christmas, ingane zakho zoyibambela kwenye indawo. Do you know why? It because amadoda asukumile ukwakha umsebenzi wawo. Amadoda asukumile ukwakha umsebenzi wawo. Angisho ukuthi kodwa ngisho ukuthi wena ufuna wazi ukuthi uyogcina useva ngaphansi kwabo okungcono. Uyogcina useva ngaphansi kwabo. Usonto benibuka ku YouTube live ebehlele kwakhe engayena esontweni ngoba wena uhlulekile ukwenza into eyenziwa amanye amadoda. Ngisho ukuthi basukumile amadoda nali manje asukuma. Yazi ngizokutshela njena. Do you know ukuthi njengamanje siya ku December amadoda angempela, amadoda eqiniso, amadoda ayiphethe ngesandla imfihlo alungisela iphasika. Njengamanje bona balungisela iphasika. Wena nje obusashizile ukuthi ngoDisemba balungisela iphasika, bona sebeqedile yonke into done ngendaba. Sebelungisela iphasika manje. Ezinye izinto khehla. Wena umulele nomkakho. Thina suke singalele namakhosikazi ethu, suke silele eduze kwamakhosikazi ethu. Wena usukulele nomkakhe elele. Thina suke singalele namakhosikazi ethu, suke silele eduze kwawo. Suke silele eduze kwawo. Kunamadoda kanjalo awupastor angalala ebusuku. Ithi inkosikazi imilele isukelele eduze kwayo. Ngoba kunamadoda athi umelele alala azadla umaskito. Mina ungidla umaskito bengilele. Uyangiluma. Ngidla umaskito mina. Nkosikazi odla umaskito. Ngeke mina ngidle umaskito neshane from ishandi so maskito ngapha. Uyavuka unkosikazi uthi baba wazangidla umaskito kithi nami ungiqedile. Awusho baba na udlo umaskito nami. So babili sidlo umaskito. Mina umaskito awungidli. Indoda ilunywa umaskito. Ayihleki indoda umaskito. Engisho ukuthi umusuke ebusuku umulala ndoda ngoba uthi uthandazile. Kulala unkosikazi kulala. Wena lala eduze kwakhe. Alale yena na ulele eduze kwakhe. Hayi ukuthi ulele nobabili cha. Kalondlela ke ithi into sukuma ke mfundisi. Sukuma mfundisi ayilo usukumela kodwa ungeze kubaba Dokotela. Into ungeze kumina ungeze kumina. Sukuma mfundisi njoba wena uyilocal la ku province angikudingi. I mean it angikudingi. I mean it. I mean business. Noma ngabe une million angikudingi still. Because why am I saying that I don't need you? Do you know why? Let's say you come with R1 million. For me to touch R1 million, I was 40 years old. At my age, I was $1 million. I can never have 9 properties and then still complaining
begging you to give me $1 million. No. I was 40 years when I was touching my first $1 million. It's fine. If you are bringing me $1 million coming from Umlazi, Kwamashu, Claremont, into Zuma, whatever, Inanda, Tongati, I'll be attracting your enemies. Your enemies will be my enemy as well. I don't want that. I don't want that. I don't want to attract your enemies. I'm looking forward to see somebody who's not coming from the province. Yes. Because when you are coming to Babu Dokotela, attracting your enemies to be my enemies, and I'm not prepared to load my neighbors. I'll be a bad person. Thereafter, don't come to me. This is Babu Dokotela. Akese ikhulume lento le. Yazi ezinye izinto bakithi ngicela ningithathe nje Feli. This is Babu Dokotela. My name is Dumisani Emmanuel Zuma. I was born eMakhuzeni, eBhulweni, eNdulweni, eNgezansi, emzini wakwaNyide. Angiyaphinda ngisho, angizalwanga emzini wakwaZuma, ngizalwa emzini wakwaNyide. Lento kufanele ngikutshele lento lena. My parents, when they brought me on earth, they were girlfriend and boyfriend. Uma waphesha uthukela, ubaba wangapha eBhulu. Okay, angikuveze lokho. Lento ngifuna ukuthi ingenele ekhanda. That is why I first like need a crossed foundation. Uyabona uma uzlume ulimo by mistake, awe ma ave kubhlungu. Uma uzlume ulimo by mistake, it's so painful. It's so painful. I repeat. Uma uzlume ulimo by mistake, it's so painful. But if uzluma wena ulimi deliberately ngamabomu, it's not painful at all. You can bite it now. Angisho uthi lume phela. You can bite it now. It won't be painful. It won't be painful. Kubhlungu kakhulu uma umuntu omenzele konke okuhle, owazi yonke into ngawe, mase that person share your secret to other people, ubungamthumanga kubona. Umuntu osukumsondezile, owenza zonke izinto uzenza naye, ulimi ulisebenzisa ukudla, ukukhuluma, kwenza yonke into ngolimi. But if ululume ngephutha okuhlungu, that person wenze yonke into naye, and that person namhlanje ukwazi ukukhuluma izinto ngawe, akekho unganakho wazi ukuthi uthatha ama-ARVs, but yena akasho ukuthi uyawathatha, uthi ama-ARVs uqale ukwathatha ngo-2002, akasho ukuthi une-HIV, uthi usithewe ama-ARVs waqala ngo-2002. Wena ubungabatshela abangani bakho ukuthi une-HIV kube sikhona isidingo, bekuzoba lula futhi ukuthi batshele, ubunendlela yokubatshela, but yena indlela sebatshele ngayo, sebehamba kanje bethi lo mthaka umi ngewashi shaya ngo-3 o'clock. Kwenzekani mthaka? Hayi shaya ngo-3 o'clock lo mthaka. Angisho kanti ulate yini ukhulume umuntu obumthembile wakhuluma ngawe kubantu. Ngikhuluma ngomuntu mina esimenzele konke, umuntu ofike wahlala kwakho engenalutho, othe uma ephuma ejele wamthatha wena njoba ngane kabhuti wakho, ngoba ubhuti wakhe engayifuni, ngoba uma wayesashona wathi kulungile, ngiya-understand ukuthi ubhuti ingane engasakufuni ngoba usegane, ngicela uzohlala la kumina. Ahlale lo mntwana kuwena, abe yonke into, abone wonke amaqiniso akho, abone bonke ububi bakho, kodwa kungabi lutho ngoba kanayo indawo yokuhlala. Mhlazane ethola indawo yokuhlala, mhlazane ekwazi ukuzimela, mesema ngawe kubantu, so that you be accepted kulabo bantu. That is very painful. Kunabantu ke efuna sazi ukuthi eduze kwethu ufuna sibe careful ngabo, ngoba bafana nolimo othi uma uluma lumeke kambi, kodwa uma uziluma wena kungabi buhlungu. Engisho ukuthi kunezinto wena obuvesa abantu uprepared ukuthi ubatshele zona, and one day vese bezogcina bezazi ngoba nawe uyawilling ukuthi bazazi, but not ngalomuntu. That person knows too much about you. Awunayo show ukuthi ubatshele lokhu kuphela yini, ngoba kunezinye izinto wena ozaziyo ukuthi uyazazi.
uyazi kufika amaphoyisa ebusuku ukuthi abefika ephetheni amese hamba ephetheni. Uyakwazi konke lokho. Uyazi ukuthi egarage lakho nga-underground kune-safe. Uyazi kula safe ukukhonani. Njengenyanga lo muntu umthembe ngayo yonke into. Ubuhamba naye nohlangana nabantu eBait Bridge nithathe lento bathatha imali. Uyayazi yonke lo muntu lento. Kodwa manje lento aseyikhulumile awunayo isho ukuthi nalo uyikhulumile yini. That person umthathe ngenalutho. Kodwa namhlanje he's biting like a tongue. Olulumeka ngephutha. Kunabantu ke empilweni yethu okufuza ukuthi kuyo yonke into esiyenzayo asithi noma sidle gently ngoba uma usuziluma usathi uyadla kuzoba buhlungu. Kunabantu ke funa sihambe nabo but sihambe nabo with caution. Othi uma uzobahlangana nomuntu umshiye emotweni kwi-parking lot musu ungena ebathroom uchame kanti uyohlangana nalomuntu wakho uphume uyongena esitolo ubuye esitolo usophethe uplastic uzongena emotweni athi bhuti hawu sesiyahamba ubungithi ukhonduzo uthi hayi usebuyafona wathi akasizi because these people basidayisile empilweni. Sinabantu namhlanje abangawatholi ngisho amabheli because kunabantu akade befana nolimi akade bebathembile. Kunabantu namhlanje ababhajwe ngaphansi kwenhlabathi abamila njengezambane because kade behamba nabantu bebethi babathembile. Namhlanje bahleli ngaphansi komhlabathi njengezambane. Engisho ukuthi God be careful. Not everybody ohamba nawe uyilento wena ucanga ukuthi uyiyona. Ukhulume kahle naye, wamtshela konke into, wakutshela yonke into. Wamsiza, uya appreciate ukuthi umsizile. Uyabonga futhi ukuthi uyamsiza. Kodwa when he bite, your tongue would bleed. When you bleed, you stop eating immediately because uyobusoluma ulimi lakho. Kunabantu owazi ukuthi njengoba ngihamba nalomuntu nje, he is my tongue. One day I will bite this tongue, but it will bleed. When it bleed, I'll stop eating. Kunabantu ke empilweni yethu okufuna sazi njengamanje thatha isinqumo before nivale emsebenzini. Kunento kade uzenza wena. Ongafisa ukuthi lo muntu njoba emsebenzini kungasabanye bengabuyeli. Uma engasayisho lento nawe ungase ungabuyeli. Zama ukuthi ubumhlehlisa. Zama nje ukuthi ubumhlehlisa ngoba lento obuzenza emsebenzini is unethical. Uyazi ukuthi njengothisha yini kade niyenza kulento ukuthi ingane ziphase. Uyazi njengothisha ukuthi ukwenzani. As an attorney uyazi ukuthi benenzani nalabantu ukuze ukuthi lo muntu icala alwini uyazi bekwenziwani. Kunabantu njengamanje ufuna sibahlehlise empilweni zezi. As a man of God, as a pastor, kunento eyenzile nomshumeli omkhulu ebandleni. Okufuza ukuthi njengamanje ngabe uyayipholisha lento wenza sure ukuthi politely uyamhlehlisa ngoba kusenezinto ongathi uphinde uzenze but uzenze phambi kwakhe. Kanti he knows too much. He is your tongue. One day you will bite yourself. And when you're biting yourself, believe you me, you will bleed. When you bleed, you'll cough out ukudla lobukudla. Noma ngabe kumnandi kanjani, uma usuzilumile, ama-prawns aphenduka ngathi inhlabathi, awesadleka. My goodness, ngisele ngaziluma ngempela. Ungakholwa, kumnandi ukudla bathi abantu yini wenze njani usengise ngaziluma, bathi yini ucabangani? Ba-assume ukuthi ucabangani. Ifreak iqala ithi yini wenze njani waziluma ucabangani? Yabo, because musuzilumile kusho ukuthi khona into esekhanda lakho kanti no. Kunabantu empilweni that we need to discharge them. Kunabantu empilweni that we need to discharge them. Njengoba this is babudodo, this is bawujama mfana mhlanje ekhahleni uzokulama nqesi. Bakithi ake sikhulumeni letho. For the fact ukuthi ngilibamba ngokotini kabuhlungu ngicela ningangizondi. Ngicela ningangizondi. Nimtshela Owen ukuthi ikhinda zimfanele. Owen gcina ukufaka isikhindi mfana. Wena nezikhindi ulokisha uhlakaniphe kakhulu. Phuma ezikhindini. Isikhindi asikufanele. Bamba ngobhemude ukhanye phela. Ngeqiniso phela. Oweni zitha isikhindi asikufanele. Khanda ngobhemude okungcono. Awuyena umxa ungafaka amadolo. Ngafanga amadolo ya. Ngabe ngitshela nje out ilokishi verse imhlophe uthi hayi iphume ikhinda zifanele. Bayikhanda nge11 bayifaka isikhindi. Hayi buwenzekani lapha yana. Hayi ngeke Owen phuma indaba ekhindi phuma nje phuma. This is babudala bese bojabule singakuboni kufaka ikhindi. Isikhindi sifaka umuswisha no uyobhudela. Kahle nje hayi.
asekufanele sike diphume ekindeni. Bakithi, this is Baba Dr. Baba Sizo Jabulile. La eThekwini ngike ngaba emkhandlweni wezokwelapha. Ngidlale elikhulu iqhaza nanamanje abaholi abakhona njengamanje oDumisani Khuzwayo nabanye basalaza egalelo lami kakhulu basangirespect kakhulu nami ngiyathobeka kubona ngiyazehlisa kubona ngiyabahlonipha but kunento engisafuna ukuyiraise kwi department as a whole kubaholi bonke as a whole ukuthi phinde bayibhekisise kahle ukuthi yenzeka kanjani lento lena sinento esibiza ukuthi African Herbal Intelligent. Why World Health Organization does not want to share it with African Medical Journal? Ngoba sinezinto esesitshengisile ukuthi we as traditional health profession, if we can suspend our intelligence, certain things will never happen in Western medicine. Why WHO is putting our intelligence investment under the carpet. And the AMA organization is now within the country of Africa. They are comfortable to keep quiet. I'm no longer persecuting South Africa now because we do have AMA organization in Africa as well. They are comfortable about that our IP, our herbal intelligence, it's being shoved under the carpet as if we don't exist. Abantu abazi ukuthi ucastor oil umuthi wesintu. Abantu abayazi lo nto leyo. The making of paracetamol, it requires umuthi wesintu. Abantu abazi leyo ukuthi scheduled medication by far 80% imithi yesintu. Extracted enzymes currently aminyanga I'm using quercetin umuthi wesintu. Why African Herbal Intelligence, it is pushed too far as if it does not exist. They are busy with administration and order and ethics and code of practice, but what is vital, what is important, they are not putting to the table. Because sibona ubuningi bezinto zethu being exploited without recognizing ukuthi this is because of African traditional intelligence. Because we are intelligent enough to identify umhlonyane wasehlathini, umhlonyane waseNESARA. We as traditional practitioners, we can able to tell. I can tell you without even looking, by smelling, ukuthi lo umhlonyane wasehlathini, that is Artemisia afra. Lo umhlonyane waselaboratory waseNESARA, Artemisia annua. That is our intelligence. But we find WHO comfortable pushing that as if we don't exist at all. Castor oil uphuma kumhlakuva. Even a child should know that. Castor oil uphuma kumhlakuva. In net value of castor oil today is more than 1 billion. Not even one country in the world as a whole does not use castor oil. That is our intelligence. And now it prop up as if it does not exist. Kunini lana ama-leaders zethu globally in Africa will stand up and now start to do something. Number one is to come out from WHO because it's ethically not helping us. I repeat, is to come out from WHO because it ethically does not help and recognize our effort in intelligent labor. Because we as Zinyanga, we are the number one cause of concoctors of venom, snake venom. We are the number one formulators of snake venom. Bona, they followed us. And they used our intelligence as well. Ulashwa kwamahlo using umchamo wehash, it started with us. Namhlanje hygiene igcwele umchamo. But they're not telling us. They're using medical term called urea. Urea kusho ukuthi umchamo. Umchamo loyo. Wehash usetshenziswa ukulapha amehlo abantu mebene pink eye nani. But they're not talking about it. But we got leaders in Africa that are comfortable in their position to earn a salary that is a bribery to keep us poor and away from the great light. Because we're supposed to be handling these things on our own. But today, we are being controlled
by somebody who is faceless with 3 letters, WHO. We never see those people where they are. They don't exist in Africa. Why we as Africans by far, we are still submitting to people who don't recognize our intelligence. This is what we're asking. If you get an answer, you can always tell. Now I need to talk about Malvern QC invention. Here it is. Here I have added 3 natural chemical compounds. Each and every herbal medicine, it has what is called chemical constituencies and biological property. Awukho umuthi ongenayo i-chemical constituents. Umuthi nomuthi scientifically it must have that. Okay, fine. Comes to this. Lana ngakhe umuthi esubiza ukuthi i-Malvern Q3. Why it is Q3? It has quercetin as a chemical compound that fights cancer tumors. It has allicin that promotes neurofunction. It has other antioxidants that I'm not mentioning. Lana umuntu osuke ehlukunyezwa ukwehla kwe-GLP type 1 yakhe. This is very, very important. I am no longer teaching you everything. GLP type 1, I want you to go and ask your doctor what is that. Good. Umuntu okhushukelwa kakhulu i-HbA1c nansi tayidingayo. Awuzugula ulale esibhedlela. We have developed what is called Malvern Q3 for the purpose of abantu aba-bedridden today. Into engiyishoyo here, I demand when we are taking this, especially diabetic, for the first time, I authorize you to start eating whatever you were stopping to eat. Do you know why am I saying that? Because here, I, Babu Doctor, personally instructed my practitioners to add quercetin at a high dose. What is the meaning of that? Quercetin, it has a tendency of removing all sugars in your body, meaning that you are no longer subjected to eat certain things and not eat something else. I am diabetic. I eat whatever I want because of I've got an advantage of using quercetin. Mina mengidle anything that I want. I eat noma ngabe yini mase ngiphuze quercetin, ngiphuze Malvern. Malvern has quercetin compound. Thereafter it flush out all ushukela obusemzimbeni wami. Thereafter I have to now ngiyakwazi ukulala ngaloko ngivuka ngochama ngezokuthi because I'm taking this advantage. Lana ke sekunika ke this compound esibiza ukuthi quercetin and allicin, kodwa wena ke osegoli I must make sure that uyayithola. I must demand that uyayithola and ungaloko ufonela babudodwa ukhasa kwe-ambulance futhi because alana kuzokuncengwa umuntu kusemhlabeni wena othi ufuna ukuncengwa khohla khona ekhabo makho lana bakhona abantu abazoncengwa hayi wena lana sifuna ukuyiveza nje ngokusobala ukuthi having iMalvern Q3 u500 rand njengamanje we are establishing a network of agents around. Number 1, in Johannesburg, we have established Bosi Mncwabe, in number yake in Johannesburg. I'm giving you a number. Bosi Mncwabe in Johannesburg. Only if you want this, go 500 rand. If you don't have 500 rand, bother not. In number it's 066 254 0452. In number ka mama uBosi Mncwabe leyo. Engizocela ukuthi ngikuphindele yona 066 254 0452. If you are interested, ukulapha lo muntu ogula ekhaya, prepare 500 rand. This is not 1 liter, this is 2 liter. I repeat, it has no preservatives. Why, Babu Doctor, we don't preserve it? It's because lana sinento ukuthi sifuna ukulapha abantu be-cancer. Awukwazi ukulapha umuntu we-cancer with anything that has preservative. Why? We are causing what is called viral binding. What do you call viral binding? Meaning that cancer is able to bind. Once it started to bind, cancer it will mutate. Once it mutate, it will start to replicate. When it's replicated, it will start to be resistant to medication. Thereafter, it will spread. Now, Malvern QC, Babu Doctor, umuzothenga yona. We are at 10 floor, 1001.
uthenge yona uzihambele. There's no need ukuthi ubone baba dokotela unless you got something personal ufuna ngibonela, it's fine, but there is no delay. If ufika nje uthi ngizothenga nje iMarvel Qc, I've got somebody who is really sick, but angifuni umuntu ojolayo mina ozosifunda umqondo ofisa ukugula engaguli. Bese kunika iMarvel Qc, it must be a person othi ufuna ukululama. It must be a person osesibhedlela ozokwazi lento okwazi ukuyithatha with any medication tested and proven otherwise. Uyakwazi ukuyithatha manje uphuza amaphilisi, angifunela ukuthiwa sihlukanisa ngo 1 hour 10 hours. I repeat, here there is no known herbal product. I repeat, there is no known herbal product that will be able to extract quercetin and allicin. There is no known that is according to my research. The reason why I've got allicin here because I wanted to be unique, so that I will be effective kubantu abagulayo. Nansi nabo zongithola kuyona. Bhalwe lapha ngezansi. Goodbye. This is Babu Dr. Thank you. Love you all.